ngithunywa ukuba ngenze into ebesizoyenza basesikhathi sokuthi iVia Dolorosa noma uhambo lukaJesu ebheke esiphambanweni. uJesu wafa 2000 years ago, wafa kwaba kanye, akafi kabili, wafa kwaba kanye, umsebenzi wawenza waphelela. Kodwa igazi lakhe lisafresh namhlanje. Uthe umfundisi uGabushisolo, uma umuntu ethintana negazi liyamngcolisa, kodwa likaJesu liyahlanza, ngoba igazi elinqabile alifani nelamanye amagazi. Amanye amagazi esiwasebenzisayo athi phinda wenze futhi. Inzilo yenkosi iyaveza ku-Old Testament ukuthi abaphristi babengena endaweni engcwele ngegazi leyilwane iminyaka yonke, bese kuthiwa kodwa lalingasusi izolo lalizemboza ukuze ngomnyaka baphinde bese. Kwasekuhla upriest oyedwa owangena kwaba kanye endaweni engcwele, wawuqeda wonke umsebenzi. Ngaphambi simuze ekhuluma, ngicela ukuthi sibheke 5 minutes nje iy'teshi ezivelayo zikaJesu ohambweni lakhe zitha ziyo-14 ezikhona kwi-church history, kodwa ezi-biblically based ziwu-7. Lesi esokuqala lesi ephambi kwaPilato. Kule stage sakhe sokuqala sibona uPilato engalitholi icala kuJesu, esebonela ukuthi akalitholi icala, kodwa manje ngenxa ye-pressure yesixuku wabonakala engakwazi ukwenza ukukhipha i-judgment. Kubili okula i-pressure yesixuku yicebo likaNkulunkulu, ngoba icebo likaNkulunkulu lithi abantu bakaNkulunkulu abalahleka in the Garden of Eden zimbili insini. It's a Garden of Eden and the Garden of Gethsemane. In the Garden of Eden bayafa abantu, bayahlukana noNkulunkulu, mhlawumbe ubusho kaNkulunkulu babamba ubusho kwenyoka. In the Garden of Gethsemane bayarestore abantu. Zimbili insini usibhekele, enye curse, enye restoration. Kuya nokuthi wena usondela kweyiphi insini, ngibonge igama likaJesu. Now uPilato mengalitholi icala, usethi lo muntu walapha, sekuthiwa lo muntu ngesifunda saseGalile, usethi akadlulisele uHerod. Alibonge igama likaJesu. Uzobona ukuthi na istop sesibili uJesu phambi kwabantu kaHerod, kodwa naphambi kaHerod icala still uJesu akalitholi. uHerod akalitholi. Sibona istop sesithathu owesifazane oyinkosikazi yenkosi encenga ethi Nkosi, kodwa lo muntu akanaqala. Sibona irole kamama, an advisor, a counselor, mama uqotho. Uthi noma uhlele esihlabeni sakho sokwahlulela, ngicela ukululeka lo muntu lo akanaqala. Uthi ukuthi uyakhuluma ngabo, kodwa icebo lithi kumele Jesu abantu ukuze abantu bakaNkulunkulu bahleke. Umyeni wakhe uzela kude, kodwa iBhayibheli naye lo baba wabona ukuthi isitop sesine, lo baba uthi no, ngibona uBarabha oyisigebengu omgulukuthi ombulala ngenxa yomthetho wethu ukuthi akukhululwa yedwa, ngicela ukukhululwa yedwa. Ngamkhulula yini uJesu, but no Barabha. People will always choose death instead of life, but no, sicela uBarabha. Ngibonge igama likaJesu. Wamkhulula ke uBarabha, waselebrate wamthatha uJesu. Uma uHerod washa izandla ethi ngiyamnikela, ngiyasheshisa, I'm not doing justice ngoba sengijaha abashumayeli bayasha nje behleli. Uma ewasha izandla uPilato ethi angiliboni icala, bamthatha uJesu usahamba naye. Saphumela naye ngaphandle kwe-courtyard, njengoba i-church isisho, ngaphandle kwe-courtyard baqala bamshaya uJesu. Mabekade kumshaya bamthwesa isiphambano. Now bengamthwesa isiphambano uJesu, ngoba vele uphambi kwenkosi nje uzo esiphambanweni nje useshawe for the whole night. Kuthiwa babemshaya ngey'nkalivasi, bayazi abafundisi ezinehuku lensimbi phambili, okwakuthi uma ziphonswa emhlane wakhe zibuye nenyama. Yiko kwi-Israyeli yalinyazo ngenxa yethu, athi ubuhlungu bethu babalelwa kuyo, yajeziswa ingekacala. Glory to Jesus. Noma kunjalo yakhula
phambi kwabakhulu bakhe. Hey, izokhothe phakama ngiyasho. Inkonzo akuyona yami nabantu ekasibayile. So, baba balushaya amasosha wehlikazi. Nizomuzwa maseqala ekhulu lapha from umfundisi sonke ukukhuphuka njalo. Nizomuzwa mayekhuluma ukuthi noma bepain, noma wounded physically, kodwa icebo liyampusha ukuthi abantu abalahlele ezinezekile kumele babuye. Futhi sekubonakala ukuthi amagazi ayimbuzi namagazi ezimvu awasusi leli cala labantu. Yini abayibona abanyuni ngoba umuntu angenankulunkulu noma efundile. Umuntu ongafika ngensingisweni noma ngaba nesikhundla sobe umuntu. Ngoba into yemphathisa ukuthi uKristu. Wanyuma kuJesu. Isithobo sesithathu wahlangana nabesifazane. Wathi madoda sasizwe singangikhaleli. Sikhaleleni ngoba kasikho nje thina manzi kopile kuyoba njani. Isithobo sesithathu. Kulabo bomama ababona uJesu kwakhona nomama wakhe. Ehamba nodade wabo Elizabeth nomfundi. Ngoba abafundi babaleka bonke. uJohane kuphela owasala. Isithobo sesine sesithupha. Ngaphambi uJesu afike esiphambanweni wawa. Ngeke ibale lezi ezingekho ezilenkosi ngoba ngifuna ukufunza izinto engingakwazi ukuzireference. Zikhona ezinto wahlangana novela ephethe iduke wamsula basala ubuso bakhe eduweni, no? Yeah. Vele ngophile ngelisiyasazi isithombe sakho ngawuthekwe. Ezinye idish kodwa lesi sogcina sibalekile kuthiwa wakhathala uJesu wawo. Umhlukanisa uJesu njengoba ezokhuluma nje. Ukhona uJesu the son of Mary. Ukhona uChrist the son of the living God. Kodwa bobabili bahamba bemunye. Lo wayo indodana kaMaria. Lo vele enkosini uthi siye esiphambanweni. Lethe Bible mayewa. Baqalaza babona indoda yase-Arimathea. Ngibathatha bazama kubalekile isisho ukuthi iAfrika yaba nenjongo nero. iAfrika yaba nenene. Ohambe lokuhleba kwehlabathi. Ngenkathi uJesu singelo wabalekela eGibhithe waqashisa iAfrika. Ngenkathi uJesu enyuka lesiphambano wakhathala sasuka emhlane kaJesu sangena emhlane wendoda yase-Afrika. Indoda yakhe lesiphambano uhambo kaJesu indoda yase-Afrika. Ubele role the redemption of the humankind. Yasithathela ke ndoda sanyuka ke bafika esiphambanweni babefika khona esenzo segazi enjalo bamshayelela ngempikile ezamashizo amancane enyaweni nasezandleni zakhe basibeqonisa nomgodo omude obiwe basebesibopha ngeentambo ngapha nangapha basidonsa isiphambano ngenkathi isiphambano besidonsa sikhuphuka sikhuphuka noJesu. Oh Jesus. Siyiba inkosi yamakhosi yama yaphayini esiphambanweni lenga ufusikazi belele ukuthi izothini ikhuluma isoka. So
Siyakhotha phakama Nkosi. Eyakho lentaba size kuyo. Khazimula kaNkulunkulu wethu. uKristu adunyiswe njalo njalo. Izwi lokuqala sizolithulelwa uPostoli LM Sonke. Esizoyenza bazosifundela abafowethu labo lizwi. Bese vele base introduce ubani ngeke sayintroduce uzovela hlala odabeni 10 minutes uyaqala uyathika. Izwi lokuqala siningi kakhulu baza 10 minutes is very long. Satrain our SEO 10 minutes, 7 minutes sermon, 3 minutes altar call. Yeah. SEO sastrain kakhulu. Bangcwele ama point kule scripture reading esifundile engizosho manje phezulu awu 3 only engizosho manje phezulu sikhuluma nje kancane ngawo wamkama Dlamini ngisupportile bebhizi ama teenagers ebandleni uphuma manje yesterday beninayi online prayer besifazane fasting ukhathe yakho kodwa ngisupporta ku 10 minutes wami. Thank you baby. Congratulations. Now kuna 3 points la ukuthi babathilele ngoba abawazi bakwenzayo. Now sokhuluma ngoJesu the reconciler. ngoJesu osibuyisela kuNkulunkulu. Ibe ngikhuluma kwesibini ngoJesus the mediator. ngoJesu the mediator, uJesu ongumlamuli okanye ongumlamuli. Okwesithathu zokhuluma ngoJesu the great intercessor. Inxusa lethu. Asiyeke bangcwele. Now uJesu bathi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Ubuyisa abantu abonile kuNkulunkulu. Ubabuyisela ubarestore kumdali wakhe. Wenza iministry of reconciliation. Athi bayikhuluma ngawo Paul uncwadi yesibili baseKorinte bosibili chapter 5 verse 19. Athi kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Vela kuNkulunkulu owenza sibuyisane naye ngoKristu. Athi bayiqhubeka athi wasinika inkonzo yokubuyisana. Le reconciliation ayenzayo uKristu ayenza phakathi noma kuNkulunkulu nathi uyishiye nathi. Athi babusisiwe abadala uqobo ngoba babizwa baba amadodana kaNkulunkulu bona. Those who bring reconciliation spirit among the people shall be called the sons of God. Aba baphethe inkonzo yokubuyisana babizwa baba amadodana kaNkulunkulu ngokuKristu uyishiye nathi inkonzo yokudala uqobo lokubuyisana kwabantu abenza izitha ngoba ngenxa yesono saba sizitha kuNkulunkulu. Uthi bayiqhubeka lo-apostle, my favorite apostle Paul, uthi bayiqhubeka ngokuNkulunkulu kuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye. Engabali iziphambeko zakho. Ebeka ithi izwi lokubuyisana. He deposited unto us the word of reconciliation. Wafaka wayithola ukuthi izwi, i-message of reconciliation. Abakhohlwa bakaNkulunkulu ngabantu ababezela ezintabeni indaba ezinani esilungile uNkulunkulu ezibringa the reconciliation between man and God and between man and man. Lenkonzo le zoKristu bathi baba sebemshaye kanje nje bengilimazile bahlwithisa izindevu zami kodwa bathethelele abakwazi abakwenzayo. Sekulethile abazalwa bami. Jesus Christ is the reconciler. Number 2, Jesus Christ the mediator between a sinful man and God. uJesu ngumlamuli phakathi koNkulunkulu nabantu. Athi uPaul ebhala incwadi yakhe iHoly Man Surface egama layo umpostoli uTimothy uthi my son in faith ndodana yamakholweni uthi umuntu umlamuli phakathi koNkulunkulu nabantu. Uthi nomuntu uKristu Jesu
umuntu noNkulunkulu ngenxa yesono. Uyu muntu Kristu Jesu, the Son of Man. Athi uJesu, just like the days of Moses, njengezinsuku zikaMoses, indodana yomuntu imele ukuthi iphakanyiswe. Njengoba uMose wayiphakamisayo inyoka ehlane, kumele njalo nayo umuntu iphakanyiswe. Bayilona lokho kwayiyo ukuthi akaphuphi. Kepha athola ukuphila okuphakathi. Last year as I'm closing Barcelona, 3 minutes left in my time. The ministry of intercession. Jesus Christ interceded for the people of the cross. uJesu wanxusa waba ne-intercession elikhulu. Uthi mayikhuluma ngayipholo, uthi namanje he's seated by the right hand of God. Namanje uhlezi asekunene kaNkulunkulu esimusa izono zethu. Uthi as he is in heaven, so we are in this world. Njengoba njalo kasawuleza kaNkulunkulu nathi mathole abasemhlabeni sinjalo kulomhlaba. Jesus, ibandla linikwe responsibility to break the gap between man and God. Loba linxuselise elonakele idlwembu lezingane, elidlwembu lezalukazi. Kodwa not to pray for them to perish. Ayibasikhuleka baphuphe, kepha bathole insindiso emseni kaNkulunkulu. Uthi mayibalobela umzalwane uJohane wayeyifriend kaJesu. Uthi esiXhoseni osenyombeni, umhlobo ophakathi nendawo enhlizweni. Uthi mayibhala umzalwane ubhala ileta yokuqala, ababhala igospel ubhala incwadi yokuqala. Uthi bazalwane chapter 2, uthi bazalwane ngiyanilobela zingane zami enkosini ukuthi ningoni, kepha kuba nithe yona. Ngilobela lithi bazalwane ningoni. Do not commit sin. Kodwa uma nithe yona, ibane emphakathi. Noma ngesikhathi sokuba ninalimusa. EnguKristu Jesu umele omkhulu onimeleyo ngasemleni kaNkulunkulu. Uyazinxusa izono zenu. Sanibona kodwa wenzekile ngokuthaba bempilo nangokuthi abendlela lona. You must know the redemption. Christ Jesus, the intercessor. He's interceding for you by the hand of God, our Holy Father. Bazalwane bami, sinalo inxusa. Sinalo inxusa. Hey, silemusa. Silosimele. Protocol egameni kaYesu. Amen. Tell by Asha na mlekelele umphostoli. Kanye nomphostoli futhi so ela sambe siye endaweni ekuthiwa la ithole lifumane yakho. Namhlanje ndizahamba nawe eparadise. Ingxaki engiyifumanayo okokuqala, uphendula into engacelwanga. Xa ulandela uthi umbuzo isithi isicelo remember, but ithi impendulo andizokhumbula, but usabamba. You understand ama-lens akho lokuba ungubani, but indawo endikuyo, it's not a place yokuba ndireyine, because kingdom it's made up of two places, heaven and earth. But apho uhoyo ngoku wena moni awusakwazi ukubuyela emhlabeni. Let me usher ndingetshweli asha phana ndikhombisa indawo ndikuyo. Indawo akuyo uYesu ugcwele inyambalala yabantu, and aba bantu banemibono yabo ngoYesu kaThixo. Lithi iBhayibheli there were a lot of noise, ngoba into zokwenza uphume esonweni ungene ebusweni kaNkulunkulu ukunganaki isito
binoculars lapha kule ndawo phambi khanda kunabantu abantu baendri manbanjani ababantu bayamemeza kumemeza abantu abemphika bembonile ngoba lento yesindiso kuyenzeka bakuphike bekwazi. You know, even one of them Sumania uNikodimo wayinkosi engamvume inkosi kaBaba simthole akuye ngoba mawusindiso bazoyiphika beyazi. Lithi iBhayibheli xa sePhayiphi emanweni bathi ingoma ebethwa phansi akusiyo Thomoyi akusiyona ikhwelo ithixo ukubuyesu sisindisi. That was the tone yabantu iphezulu. And ingoma ithi ukuba unguyesu nyani ngoba intayile ethelelwayo phezulu phambana kunombhalo othi lo yinkosi yabaJuda. Ndisibona ezonayo bishop phambi kaPilato uthi uPilato wena uyinkosi ithi impendulo anditshongo kutsho ndikhonapho masipha ithinto zenze njani sisindisi le tshoni yabantu yagcina ithi entangles izilelesi ezibini ezisesiphambanweni zaqala sezizohlala phansi zaqala esinye sazo sajoyina le ngoma sijoyina indlalifa yomndeni kaJuda ayibhekele inxazululiwe lenxa yakho imali kimi ayibhekele imali aba basesiphambanweni baphela ngoba sesihlelanga sesichwanguchwangu ezenze ukona bathi lo phakathi lendawo akenza nto kodwa adole mhlawumbe iconference ithi ingoma zisindise ukuba uthixo siyajoyina siselelisi sithi masikulele ngoma bayikula phambi kaThixo siyothi sisindise uba nguyesu kodwa kwathi ingxaki sekusendaweni ye-fulfillment of the assignment kuyaphoqa into yokuba akakwazi uyesu afike ezulwini angaphathanga akakwazi mamela lapha ke sesikhona. This is where the pattern, this is where the plan, this is where the directive of salvation began. Apha sikhoyo ngoku kulapho kwendlale khona iplan uba yintoni insindiso. Uthi lona sisindise akathethi noyesu uconnecta kwingoma yabantu abanye abatulayo bathi sisindise kucula abanye abasindisa kodwa endaweni ekuye kamphika sisindise ngoku sifuna ukuxhuma ungakhohlwa birds of the same feathers flock together. Manje sigqibele eselelesi beseyintwe enye kanti ngenkathi sithi sisindise lithi iBhayibheli ngenkathi basindise kukhona eziphethe imkhonto eziya kuyesu ziyagwaza. Singakugwaza kanjani uThixo? Singakugwaza kanjani? Wabonakala uyesu enganamandla kodwa engomnini amandla. Lithi iBhayibheli mamela this is where the pattern of salvation started. Magoba manje ngithethayo uzokwazi uba yintoni insindiso lesi sihlangana ngayo. Mamela ngenkathi lokushaya zisindiswe uqhamuka eminye namajoni lithi iBhayibheli laliyingxenye lalihamba kanje. Uyabona bakulomploy udele ngabantu bakufanele bagene. Lithi iBhayibheli elinye lamasosha ebophambiyanele lalithi kumqedele esiphambanweni. Lithi kaya straight nakuleft wakho lafike lamhlaba manje mhlaba ngomkhonto. Lithi iBhayibheli walitsasa igazi lafike langaya kwenye indawo lasayihlo lelihle ngabonile. Lithi wathe udonsa umkhonto wahletela phansi lesosha wathi uvulame kwavuleka amehlo omuntu ongabonile kodwa uyabulawa kodwa wavula amehlo yaqala insindiso. Lithi iBhayibheli ngenxa ye-observation yamele singiselelesi lase siyasibona singena kwi-trend
kade limpuputhe lithe malihlaba wabuya ukhonto kwaphuma igazi kwavuleka amehlo. Mamela-ke le ntetho lena ivivina noma ikhila noma yambula amandla kaNkulunkulu. Once ke kwambulekelwa njengomzalwane ngamandla kaNkulunkulu, this is what happens. Ithi impendulo nasesikhona uthi lona ndikhumbule embusweni wakho. Uthi uYesu isikhathi sombuso asisekho. Uthi namhlanje ndiyakuba nawe eparadise. Namhlanje, listen to me. Abukhanyile. This is a profound promise that transcends the boundaries of time. This is a profound promise that transcends the boundaries of space. This is a profound promise that transcends the boundaries of death. Mamela, kusukela lapho ngenxa yenje yokuba esisilelezi simbone. Mamela, asikavumi kodwa uKristu sambulekiwa lo Thixo. Hayi akwazi ukuthetha kanjena wena kuThixo lona. Ithi impendulo after sekhona that argument a defensive. Uthi ke lona-ke ngoba sembula-ke uthi ngicela ube nawe eparadise. Ithi ke impendulo andikuba nawe. From that moment into eyathoba yileselelisi ngoba it is the party of salvation. Forgiveness came. Forgiveness of sin came. How umuntu forgive the sinner usevume izono zakhe, wambona uThixo wamvuma uThixo. Ukuvuma uThixo kuletha uxolelo. Noma ungasebandleni kuthiwa likhulu limhlophe ungakazivumi izona uxolelo. Insindiso ingoxolelo labantu abavuma izona. Okwesibili, the redemption became the part of the process. Wahlengwa. Okwesithathu, the restoration came. The man was restored. Why is so many times man of God? It's because the word paradise is a place of contentment. Makuba namhlanje ndizakuba nawe paradise. Into endiphila ngayo, into endimisileyo is this eternal promise apostle. Ukuthi nokuba madoda ngadlula emini kodwa God is with me. Into engisuyazi uthi unawe. This promise ikususe emhlabeni ikuyise eparadise. Eparadise ila isofica khona bonke abantu abafile bafele enkosini. May God bless you. Hallelujah. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabingelela esokhaya baba uReverend Sokhele, ngiyabingelela Kef, ngiyabingelela Sibonke, ngiyabingelela abantu sesi amahle abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Sile phezulu njengamanje. Hallelujah. Izloqala bewizwi le-forgiveness. Uthi umpostoli uSonca, Jesus is a mediator. Hallelujah. Izlesibili by ugandaganda ubaba Apostle Madolo lithi ngizoba nawe eparadise. This is the word of salvation. Hallelujah. Manje singena ezwini lesithathu. This is the word of relationships. Hallelujah. Lelizwi li-vertical bazalwane. Ingxoxo iphuma ibheka la esiqubweni. Sonqa uqale wenza into ehorizontal because ubengakhulumi nabo kodwa ubekhuluma nobaba. Ethi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Now izwe Nkosi la sikhona uJesu ukhuluma ubona unina phakathi kwesixuku, ubona umfundi omthandayo
abantu abaseduze kwakhe. Uthi ndodana bheka unyoko. Hallelujah. Uthi mawakhe bheka indodana. Ithi indaba kwaswela lapho ke umfundi wahamba naye at the very same time waphindela naye emuva ekhaya. Ngoba uJesu uma kwenzeka indaba yasesiphambanweni kuzokuyiswana kuzoqala izinto ezintsha. Kuzoqala izinto zama-relationship alungiswe. They went back. Hallelujah. Utaweza nabo yabathobela. Baphinda futhi yakhona futhi enye i-encounter emshadweni wasekhaya. Unina nawo wayesemqonda ukuthi lona akusiyo ingane ezele yenyama. Kodwa khona into ahamba nayo. Uthi sapheliwe yini? Uthi lethana manje uthi mawakhe ekhabo. Kodwa kushoyo kwenzeka. Baba wayesemqonda. Hallelujah. Now there's a sure relationship. Ukuthi asipendele bazalwane. Silungisa izinto. Amadodana aqale phansi ayoxoxisana noba. Omama bayoxoxisana namadodana. Izinto ihambe kahle nasemabandleni. Ngoba lento yesiphambano izobuyisela izinto ayilahlekileyo. Hallelujah. Ungahlafuni nje wedwa abanye bengazi. Sinakekelana. Ibandla khona lihamba lingena isiza abantu abantulayo abanenkinga. Ake shaya uNkulunkulu wethu isandla. Umnisi wevula. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Kulukuru wami mungishiyela. Kuluthoba sokhaya babosoko siyathoba. Ukuba le ndoda, ukumana le ndoda, ukuba ivulele impilipiti kuyathobisa kakhulu nobaba siyathoba. Baba Bishop Star Wekefo baba Nxumalo ayidini nenkhoyonke siyathoba. Hallelujah. Bandla UCC ukuthi lisamukele namhlanje uNkulunkulu inkosi.
elinzima labazalwane. Uthi ubaba uMdletshe ehlala phansi. Ubaba Madolo uqale waya horizontal. Manje yena uzoya vertical. Ukuze alungise izinto phakathi kwamama noma ama-relationship. Manje ngazi mina lana uma uJesu esevela straight manje ushiya ubaba umuntu adembiza ngobaba sonke lesikhathi useyakeka lokho ukuthi benginobaba usefuna ukukhuluma nenkosi yamakhosi uNkulunkulu ngoba all these years ledwa tishumayela itshela abantu ngobaba umbiza ngobaba uthi mina ngithunywa ubaba athi ubaba wami haleluya kodwa namhlanje uyabeka ubaba uya straight uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi imessage yami namhlanje ithi ungavumi uNkulunkulu akushiye. Tshela umakhelwane ukuthi ungavumi uNkulunkulu akushiye. Ngo 10 minutes. Into yokuqala baba. Uma uqala verse 46 u45 wancwadi. Lithi izwi kepha kusukela ngehora lesithupha kwaqala kwabamnyama. Ngoba kuyenzeka empilweni kube mnyama. Kuyenzeka kube njani bazalwane? Lento yenzeka uJesu sekunjani bazalwane? Mina ngumnyama useshiwa uNkulunkulu. Ngenzeki iphuthu ungavumi ukuthi uNkulunkulu ashiye. Makumnyama bazalwane kubathaki khona izikhathi zesizini zonke esinjengamanje sifikile esimnyama. Mhlasibuhleli lana empilweni yakho ufika isikhathi esimnyama. Lalela noma singafika isikhathi esimnyama. Amadoda abaphoswe esithandweni somlilo kwakumnyama. Kodwa ungavumi uNkulunkulu enze njani bazalwane akushiye. Ngoba umuntu mele washiwa uNkulunkulu usuke selahlekile. Haleluya. Ungavumi empilweni yakho ukuthi manje uJesu uzwa lo muzwa oqala empilweni yakhe yokuthi ashiwe uNkulunkulu. Ungavumi ukuthi uNkulunkulu akushiye. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu uma ufunda kwenye indawo ngizokhuluma ngendoda eseBhayibhelini eyashiwa uNkulunkulu. Angizokhuluma ngomuntu ukuthi kwenzakalani umuntu ngoba uzodilana ngashumayela ngawo. Umoya encwadini yabahluleli. Haleluya. Kunendoda lapho eUSamson. Haleluya. Kunendoda lapho eUSamson elithi izwi likaNkulunkulu yayinguNazari kusukela ekuzalweni kwayo. Kusukela ekuzalweni kwayo ufunda verse 2 wakhona. Lithi izwi likaNkulunkulu kwakhulunywa lokho ingakazalwa. Kwangavumela umuntu ukuthi ingene ekhaya layo kusukela ekuzalweni kwayo. Wena usuqhamuka manje usubelilwele usuthi hayi vele uyiguda asabuzesana uyoshefela njengathi. Haleluya. Ngoba lendoda lento yakhulunywa ekuzalweni kwayo. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu bayinyakazisa ku16 yaphuma ngendlela ibihlala iphuma ngayo. Ithi ngizawuphuma namhlanje njengendlela ebekuhlezi iphuma ngayo ngithi. Lithi izwi likaNkulunkulu yayingazi ukuthi uNkulunkulu namhlanje uyishiyile. Athi mithi yayithintitha njengendlela yenza akwenzekanga. Ungavuma uNkulunkulu enze njani bazalwane akushiye. Noma bengashiya abangani bakho kodwa ungavuma uNkulunkulu akushiye. Noma lingashiya ibandla ungavuma uNkulunkulu akushiye. Noma bengashiya abangani bakho kodwa ungavuma uNkulunkulu akushiye. Noma zingashiya izihlobo zakho kodwa ungavumi uNkulunkulu enze njani akushiye. Ungavumi.
elithi izwi likaNkulunkulu lentothini yamakhosi angingaweli umphefumulo wami uthulile noma igazi lami alingaweli emhlabathini kodwa ngikuthe nobani noNkulunkulu. Ngawe namhlanje ngifuna ukuthi wena noma bebashiya abantu kodwa ungavuma uNkulunkulu ashiye. Namhlanje uJesu uzolephini ayingakushiwo ubaba uzolephini ukushiwo uNkulunkulu noma bengahamba bonke empilweni yakho kodwa namhlanje ngizokhuluma into eyodwa. Ungavumi ukuthi uNkulunkulu ashiye. Inkosi ibusise. Ngavuma kushiya. Jesu langa
kudala kuney'nsuku qhubeka namazwi akho kithi sikulalele uNkulunkulu ongcwele ngegama likaKristu Jesu Nkosi. Amen. Amen.
emaphambilweni kaJesu esesiphambanweni. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Othi uJesu kufeziwe. Amen. Hallelujah. Uthi kufeziwe. Amen. Ngenkathi uJesu bazalwane uthola umfundisi uphahla kade ehlala phansi. Amen. Uthi uJesu wayomile. Ayibonge Nkosi. Omile uJesu esesiphambanweni ngenxa yohambo wayehambile. Wayesomile bazalwane. Uthi wayomile. Wayengafuni ukuthi kuze kufike egcineni owakho umphefumulo nowami ewomele ngawutholanga. Hallelujah. Lethi lenkosi ke bazalwane kwathi ukuba awamukele ufinika. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Uthe umile ngenkathi ethumile lethi iBhayibheli lami bahlonga eluleni ufinika. Ayibonge Nkosi. Because babenga understand ukuthi yini ayomele uJesu. Ayibonge Nkosi. Lethi ke iBhayibheli lami kwathi ukuba awamukele ufinika wayesethi ufezi. Ayibonge Nkosi. Okusukuthi kuphelele. Amen. Izwi leli bazalwane uJesu alikhuluma izwi lempiliso. Izwi lokunqoba. Ayibonge Nkosi. Izwi lokuphila. Hallelujah. Lalela ngenkathi uJesu ehamba zonke lezi ndlela. Ayibonge Nkosi. Umbuso ngaleso sikhathi wophethwe amaRomani. Ayibonge Nkosi. Lethi iBhayibheli lami amasosha aseRoma iwona ephethe iKalvasi. Amen. Akhulume ngayo babusokhele. Hallelujah. Ayephethe iKalvasi eyayinamazinyo noma eyayinezinto ongasuthi mhlambe zameva. Amen. Lethi ke iBhayibheli lami amasosha aseRoma amshaya uJesu. Ngenkathi bemshaya bazalwane uJesu ayeshaya athi bayidedela iKalvasi ingena kuye. Amen. Yayithi mangabe bebuye nayo ingabuyi ihamba yodwa kodwa ibuye neyiqubu likaJesu senyama. Amen. Lithi iBhayibheli lami ngenkathi bemshaya behleka yayibuye iKalvasi neyiqubu senyama. Hallelujah. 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 Lithi iBhayibheli lami uJesu ngaleso sikhathi akazange akhale. Amen. Kodwa ngenkathi ingena iKalvasi emzimbeni wakhe wayezwakala uJesu ekhuluma. Ayibonge Inkosi engawuvula umlomo. Yayithi mayingena iKalvasi azwakala ethi ngoba wayebuza ubuhlungu. Ayibonge Inkosi. Wayebuza ubuhlungu bokutholela wena nami. Ayibonge Inkosi. Lithi iBhayibheli lami wayekhuluma uJesu ukuze kuphelelise umbhalo. Ayibonge Inkosi. Amaprofethi of-Isaiah 53 kuverse number 7 athi noma yathonjiswa kodwa ayivulanga umlomo. Wena sizathu sokhala uJesu bazalwane
lesithupha haleluya amandla wayengasenawo ngoba inyama yakhe noma umzimba wakhe iheavy yonke yawo yayisiselelwe izipikili yayisithwalwe izipikili ayibona inkosi kodwa uJesu uzwakale ekhuluma kulelizwe uthi ufesiwe ayibona inkosi okushuthi sekwenzakele wathi uJesu lalelani wamasosha lalelani lonke hambani niyomemezela ngiyamemezela nami ngithi sekwenzekile izifo sezelaphile ababephethwe ikhensa sebelaphile ababephethwe i-TB sebeyaphila wathi izifo zonke sezelaphile ayibonge inkosi haleluya nalezo udokotela wayinikeze zona ekubhaleni incwadi uthi uJesu hayi akanjalo udokotela sekwenzekile sekunasiwe noma kuyele incwadi kadokotela umuntu asamukela uJesu sekwenzekile sekufasiwe ayibonge inkosi lelizwe lakhuleka uJesu lalisinanda bazalwane lisinanda emhlowini asingena kubo lisinanda emalini esayikhokhela inyanga uthi uJesu kufasiwe haleluya wathi kufasiwe ayibonge inkosi wathi uJesu yabo sekufasiwe haleluya haleluya uthi kufasiwe haleluya zonke lezi zinto lezikhathaza nale report oyiphethe oyinikezwe udokotela ngiyamemezela ukuthi angotshela udokotela ukuthi asuku sekufasiwe manje dokotela kufasiwe yekho wemazalwane noma sifike ikhathi se-COVID sasibheka kuye sithi waJesu uthenga imfimbo yakho thina siphilisiwe athi u-Isaya wayibhala athi yebo yancindezelwa athi yakhotshozwa athi phela ububi bethu bonke babuphezu kwayo isijeziso siphezu kwayo athi phela ngemfimbo yayo thina sonke siphilisiwe kuphelele kufasiwe sekwenzekile uJesu inkosi Eleksokhaya baba usokhela nomama mamiyeza egameni likaJesu sibingelele bazalwane ubaba usikalo wethu baba uMkhatshwa nomama wethu uSontshikazi egameni likaJesu siyabingelela kakhulu abafundisi bonke e-ESCO yekhombo bonke nje bonke abafundisi abakhona ngegama likaJesu sibingelela ikhaya seyosidi yase-UCC ikhaya elihle bazalwane haleluya ngingomamandida kisibongo umfowethu nje ngiyambona usemandleni usemoyeni ugcine ethi nje kuzobishora haleluya siyabonga uNkulunkulu bazalwane kunalento enhlizweni yami ethi uyu uKristu wanqoba ukufa naye ukufa wabahloli wafuna kwenza isimanga wavuka ethuneni haleluya imivumo yonke kakhulu izwi lenkosi esigcina ngalo lithi uJesu wathi baba ezandleni zakho ngiyabeka umoya wami lithi wathi mesesho njalo wayiseka nalo uthonga ayibonga inkosi abanike bathi wafa mina ngithi wanalo uthonga
uJesu usibonisa ukuthi kunethemba. Hallelujah. Kunamandla nani bazalwane? Kunethemba. Lokuthi yazi ukuthi njengoba ngisho ukuthi masifa asifi. Ngoba sifuza inkosi yethu Jesu Kristu ufuna sikubani lithi inkosi wahaya emfeni wafaka ethuneni. Hallelujah. Insuku entathu wavuka kolesithathu. Mase befika bezomliki ushilo babusokhela befika bezomliki oma wakhe bezobheka ethuneni ithi ngelosi ngasemnyango wethuna nimfunelani? Nimfunela ophila babafika nimfunela ophila sikhonza ophilayo basalwane sikhonza ophilayo. Hallelujah. Lungile baba bengayibeletha iphambano zabo kodwa lesa sathola inkosi yethu uthi uPastor Paul encwadini yaseFilipi athi wathwala isiphambano sehlazo enganaki ihlazo naso eyithoba baze basekufeni uthi noma nguNkulunkulu akathamba umkhosi kuyinto yokuphamba kodwa wayithoba baba esandleni zakho kunethemba. Uyazi ke lezi into ethi sibaningi esikholwayo kodwa kumele ofase sinento ukuthi ngisho umuntu ungambuza ukholwa kangakanani ukuthi uyobona uJesu mama ukholwa kangakanani ukuthi uYesu uyimuli kunomkabaza. That's what bona bazalwane beshaya into ekuthiwa ibhidani sogidi ngoba bazazi noma ikhona ngempela lento engenzayo noma ikho kodwa isiqiniseko ukuthi kunethemba. Ukuthi thina ufuna ubuke nami ukuthi kodwa mhlali yomisa ngoba ngikuphi yoba bengisekala hlalisa noma ngikhala ngoba uJesu testimony sekugcineni wathi mina I surrender myself to you baba wami. Ngiyabeka ezandleni zakho. Nabona bazalwane ufunda 2 Samuel chapter number 3 from verse 27 to 28. Khona indaba ekhona isiwe encane sengihlala phansi baba. uJowabe wabulala uAbneri. Angifuni ukulanda isitori sonke ngesikhathi kusonisa. Uma inkosi sizwile mfundisi okay ukuthi usefile uAbneri kukhona isililo esikhala inkosi. Uyazi inkosi akukhalela ukuthi ufile bakuphe ayikhalisa ukuthi ufile akusiwona umyalezo wokuthi akasayi but the problem is ufekambi wafela ngaphandle kweHebrew ngoba mawufela ngaphandle ufeka mawufela ngaphandle. That's why uJesu enzela ukalenda abafundisi abayishilo wathi bebona ukuthi ziyadumiyasha useshayiwa amanxeba ezandleni yikho konke unene siphambane waveza isiloqala wathi noma nginje ngiyabathethelele waveza ukuthi sengithethelele ngoba aweselele sinyana kweparadise waveza inkonzo ukuthi ubudlelwano bube khona. Siningi izinto ezenzile bazalwane wabuza ukushiywa ngoba izono zakusembathisa inyama yakhe. Kunomhlabelelo sakhula siwucula thina sibadala othi he paid the debt. He did not owe. Skokhe isikeleto lesulile icala lisisile ihlazo uqothile umhlaba. Hallelujah. Thina senziwe saba ngaphezu kwakho uyakuletha ukufaka Jesu yasenza yasinika igunya namandla ukuthi sibe singabantwana bakaNkulunkulu. Lo mfuzisele usele ngisho ukuthi uJesu wahamba 2000 years ago
Esandleni zakho ngiyawubeka mama. Asamukele the bishop uMasibuko baba wethu nje just to wind up kafishane egameni lika Jesu. Asimphele izandla egameni likaJesu. Asithandaze bazalwane. Kodwa umuze ngayo ukuthi sifike kanjani la sikhona. The Lord journey to the cross. Masifunde incwadi kaGenesis chapter 3 from verse number 20 sehlala. Uxabana umuntu noSathane. Kuze kungena uNkulunkulu. Khona into uNkulunkulu ayisho uSathane uma esekhipha ijudgment. Uthi wena msho. Wena Sathane. Inzalo yowesifazane will crush your head. Sengathi washo uNkulunkulu wayesebuyele ezulwini wahlala phansi. Wayesethi ke my son, be prepared. Because ayikho enye inzalo engakrasha ikhanda lesitha ngaphandle kwegcwele. Masifunda the book of Exodus, ungathi yaqala lento iyavela. Uthi uNkulunkulu mangabe elungiselela abantwana bakwaZulu ukuphuma eGibhithe ebeyezweni lesethembiso. Uthi isizwe sakwa-Israyeli, each family yakwa-Israyeli ayithole imudlu elingonyaka wodwa. The long journey to the cross. Say the thunders. Oh my God. Uthi igazi ley'mbuzi neley'nkozi lalingayisusi zona, kodwa laliyisibekele. Sathane ngathi wakhohlwa ukuthi watshela ukuthi kunosuku oluzayo la khona inzalo yesifazane iyokrasha ikhanda lesitha.
because umnikazi wamandla iwuhlu elingelasini elahlatshwa ngenxa yezono zethu limile ukuthi sakhiwe phezu sekele stilini sekele sumufa kaJesu ngoba bafika abaprofethi abezimangaliso bayaziwa ngamagama bafika uMuhammad bezimangaliso namanje basakhothama kubo bafika uIsaya bezimangaliso namanje basakhothama kubo kodwa umahluko yikuthi bafa njengoba noJesu afika naye wafa kodwa umahluko yikuthi uJesu mayesafile waya phansi wayesefikile ke sengihamba ngiyavuka ngoba that is only religious or Christianity la khona umprofeti nomnikazi wenkomo ahlulufa mhlawumbe nami ngabe ngiyakholwa bezinto kodwa mangithi ngiyabheka noma ngathi wayenamandla kanjani kodwa ukufa kwabahlula uma ungayemathunela abamathambo uzowathola kodwa uma uyebona kaJesu ikhamba likho aliloku ikhamba likaJesu yingakho namhlanje we are celebrating ukuthi uJesu iwuhlu elingenasici lakunqoba ukufa inqobela wena ngokuba wabafela bona abaphilayo ukuba abaphila bengabesayiphilela bona kodwa baphilela uKristu asibala mehlo wethu Christ died for me yes
the sun. Yes.
sizoqhubeka ngelinye ilanga. Bakusokhela lento isitshela ukuthi next year khona into ezokwenzeka kaDukuza. Ngizelana just only to convey amazwi okubonga. My job is very simple. But ngibingelele kakhulu ubuholi bala ekhaya obuholwa ubaba uSokhela kunye nonkosikazi wakhe umama. I-leadership yebandla lala ekhaya, administration yonke, ama-department yonke, wonke umuntu obelonga kuleli bandla. As iKwaDukuza Evangelistic Ministers Forum, eCamp, eholwa ubaba uID Bishop Nxumalo, siyafisa ukunibonga ma-UCC. Amen. Because iCamp